emhlabeni nasemazulwini. Jesus. Wena uzikhonele wena uNkulunkulu. Jesus. Mhlaba ongakasekelwa wena wawusukhona. Jesus. Siyabonga baba wethu ongcwele. Jesus. Nasekuseni uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Yisi isikhathi nomzuzu. Hallelujah. Owasenqume emaphakadeni. Nanti bandla lakho uNkulunkulu wethu. Nkulunkulu ongcwele. Lilungela ukuzwa wena. Jesu. Uphakeme uNkulunkulu wethu ongcwele. Hallelujah. Shamando khosa. Hallelujah, Jesus. Wena uhlele ehlalweni sobukhosi. Sizungezwe nazidawo. Ithi iBhayibheli njalo mazikubheka zikubona ungafani nayizolo. Oh Jesus. Bese zithi ungcwele. Ngobani olingana nawe. Hallelujah. Nathi ekuseni uNkulunkulu wethu sithazanga bebikho futhi akasoze abakhona. Jesus. Ufana nawe nolinganiswa nawe. Oh. Ubekhona umhlaba ungakasekela. Usa Shemendo Kosaya. Oh God. Libraka dola mas. Oh God. Minaya Hazia Kanalos. Hey. Thank you, Jesus. Hallelujah. Take your glory. In the name of Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu omuhle. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Abantwana abenkosi kabana zo izingozi bahle zo wenyo nendlini nenkanyezi ezulwini. Oyinkosi, oyinkosi, oyinkosi yaphezulu ubathanda ubathanda kakhulu ubafaka ekhwapheni angangeneba leli vesi ke lokugcina ngoba ngizoshumayela ngalo leli lithi kakho umuntu onama okukhithayo ukhithe yakhiba yena umfowethu yena umfo singahlala phansi shamdosa ukhena lazuya lebreka solanda khosaya ashabadesa Jesus. Jesus. Hallelujah. enamaya Hallelujah. elimaya sekenaya ebreka sulanaya. Thank you, Jesus. Angithathe leli thuba ekseni bazalwane ngihloniphe uNkulunkulu emazulwini. Ngibingelele abazali bami ubaba nomama uNyandeni. Kimi kusuke gcwele mangisho njalo. Bazali bami ke impela, amen. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngabo baphathisela umbono bese ekuthandazeni kwabo kuvele negama lami kungiphilise kanzima ke sensingiswe ukuthi ngizoma la ngoba mina ngizazi ngingane Intshukumo. Iqinisweni mangize Intshukumeni mangenzanga lutho
ngibuya ngijabule kakhulu ngoba ngisuke ngikhonzile. Amen. Hallelujah. So namhlanje angizwanga inkonzo at all. Alibonge igama likaJesu. Kodwa ngizwile mase ngishunyayezwa. Kodwa nje konke bekwenzeka ngicela kumhlambulula ukuthi akuzwanga nje konke. Amen. Siyabingelela kakhulu incika kaNkulunkulu zonke. Ibandla umzimba kaKristu. Siyawubingelela egameni likaJesu. Amen. Isekushunyayeliwe kabazalwane kakhulu, kodwa ngiyafisa ukuthi lokho inkosi engiphathise khona sibuke kulama minute anambalwa. Amen. Sivule uMatthew chapter 16 siqale ku verse 13 ngabomu. Uma ngithandaza abazalwane uNkulunkulu ukunikeze umyalezo webandla, yafisa niwamukele abazalwane ngendlela engizobe ngishumela ngayo. Mhlawumbe ngizokuvutha kodwa nje ngizokhuluma. uNkulunkulu uthi angizotshela ukuthi the church must go back to her position. Bese ngiphinde ngizolukhumbuza about the power of the church. Alibonge igama likaJesu. Asifundeke bazalwane. Makhono ngangifundela aqale ku13 nje wehle ugcine ku verse 18 bese siyathandaza. Verse number 13. uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya Philippi, wababuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Bathi abanye basho uJohane umbhaphathisi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Wathi kubo, nina ke nithi ngingubani na? uSimoni Petro waphendula wathi, wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu kodwa uBaba osezulwini. Verse number 18. 18 years. Nami ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe nasezulwini, nalokho uyakukhulula emhlabeni ngoba kukhululiwe nasezulwini. Khona wabayala Abathandaza ke mziphelele. liphili lizwi lakho moya ongcwele ebusuku, liyadala, liyahlukanisa, liyadabula amalanga bomlilo. Izwi lakho lidala okungekho kube khona. Izwi lakho lidabula amalanga bomlilo, ngalo lisiphula imithi emkhulu yaseLibanoni. Ebusuku Nkosi yethu ukhuluma ngalo engathi uyaqala engathi awukaze wakhuluma. Size kuyo intaba yaseSiyoni ukuzozwa izwi lakho wena njengoNkulunkulu. Ngelakhe igazi waliqala ebandla. So ke bazalwane, we are the nation amongst the nations. Alibonge igama likaJesu. So ke ibandla ke there is a universal church. Masikhuluma ke universal church. Sikhuluma lapho khona ibandla ozothola umuntu ngisho eZimbabwe omunye welunga lebandla, umthole eFrance ngomunye welunga lebandla. Bese kuba khona the local church, leso sigungu leso esikhona esioperator kuleyo ndawo. Kube ne local church yala ekuvukeni, kube ne local church yaseWashburn, njengoba kwakune local church yaseJerusalem. Nikhona bazalwane.
Manje ke siqala lapha esifunda khona ke ngizoba mfishana ngoba uzakwe uhambe nayo kakhulu uma ichaza uJesu. uJesu ke unabafundi bakhe ke uyababuza ke uthi ke kombe abantu bathi mina ngingubani? Alibonge igama lika Jesu. Yabuza. Abanye bayasho bathi hayi bathi nguJohane umbhapatisi. Abanye bathi uEliya. Abanye basho ukuthi uJeremiya, omunye wabaprofeti. Kodwa ke nina ke nithi mina ngingubani? Ithi iBhayibheli uJesu ukusukuma indoda leya ihluphanyana eUpeter yamphendula ithi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Alibonge igama lika Jesu. You are Christ, the Son of the living God. Hallelujah. Iyamveza, uma imveza la iveza uKristu la ufuna ukuthi bamdefine bamchaze, ufuna lento eChristology yokuthi ungubani. Shilo kuzako ukuthi ube khona emaphakadeni omhlaba ungakasekelwa wabakhona. Ngimthanda ke uJohn mayisethi ke eqaleni ube ngulizwe kuNkulunkulu konke kwavelwa ngayo uchazwa uJesu. Ngithanda besethi ulizwi waba inyama wakha phakathi kwabantu. Alibonge igama lika Jesu. uJesu ke bafowethu ke uma befuna lapha bemchaza bamchaza, umchaza yena uPeter umchaza uhalf, kodwa yena ube khona umhlaba ungakasekelwa wabakhona. Alibonge igama lika Jesu. Uma ebakhona lithi iBhayibheli wakhulelwa nangendlela akhulelwa ngayo isimangaliso. Beqala emhlabeni ukuthi uma umuntu elahlekelwa ubuntombi bakhe bulahleke ngendlela engajwayelekile. Kodwa sizwe ukuthi uma uMaria elahlekelwa ubuntombi bakhe balahleka ngenxa yekhanda lika Jesu ifike emhlabeni. Alibonge igama lika Jesu. Uthi ke indoda enye enguSimiyoni uma kulethwa uJesu uthi ke akabonga uNkulunkulu, sale inceku yakho usuyimukisa ngoba insindiso sengiyibonile. Ushephethe umntwana kodwa udlula kwidimension yokubuka uJesu njengomntwana, umbona eyinsindiso ekadilindele. Manje uJesu ufisa ukubona ukuthi laba bantu engihamba nabo bayazi yini ukuthi mina ngingubani. Ngoba kuyingozi awubazalwane, awukwazi ukuba sebandleni ungamazi umnikazi webandla. Ngoba kufanele ukuthi mawuzoba sebandleni kodwa wazi umnikazi webandla ayiqalele yona ukuthi who is Christ. Sihlushwa abantu abafinyelela esimeni sokuthi yazi ngizoshumela ngiyazizwa namhlanje. Abafinyelela esimeni sokuthi bazi imisebenzi kaJesu kodwa bengamazi umnikazi wemsebenzi. Ibandla lilahleke lapho ngoba ibandla leli laqala lona belinganandaba nokuthi uJesu wenzeni, kodwa belazi umnikazi wemsebenzi. Endakhosaya. Asingeneke bazalwane. Sikhuluma ngebandla la. Amen. Uthi ke uJesu ke uma iphendula ke ku verse 17 uJesu yaphendula uthi you are blessed Simon son of John, because my Father in heaven has revealed this to you. You did not learn this from any human. Who said, now I say to you that you are Peter, and upon this rock I will build
my church, and all the powers of hell will not conquer it. Uthi phezu kwaleli dwala ngizakulakha elami ibandla. Besethi ke ngalendlela athi uzolakha ngalo usesha into enzima kakhulu uJesu. Uthi lizoba strong ngaphezu kwamasango eHades. Lizoba namandla. Leli engizolikhanda uthi ngenxa ukuthi uthi namasango angeke abe namandla okulihlula. Alihlulwa ibandla lika Jesu ngoba lakhiwa phezu kwedwala elinguKristu. Uthi ngizakulikhanda bese athi ke angeke ugcina ke lapha. Uthi angeke ugcina lapha. Usethi ke I will give you keys of the kingdom of heaven. Whatever you lock on earth will be locked in heaven. Uthi and the key of the house of David I will lay upon his shoulders. He shall open and no one shall shut. He shall shut and no one shall open. Amagunya uJesu anawo amandla anawo uwadlulisele ebandleni. Uthi lamandla enginawo mina uthi nginikeza wona ngoba ibandla lika Jesu linamandla emhlabeni. Asambele sibuke the declaration of God's purpose for the church. Why uNkulunkulu aze kube khona ibandla? Bese ufunda ku Ephesians chapter 3 verse 10. Barike ngifisa sifunde Izenzo chapter 1 verse 1. Ngizofunda kona ngisheshe. Uthi dear Theophilus, in my first book I told you about everything Jesus began to do and teach. Uthi ngifisa ukukutshela Theophilus, Paul uyabhala uthi ngento uJesu ayiqalileyo. Amen. So ke sibuka ke impurpose yebandla. Ipurpose yebandla number 1 is ukuba nalento ye continuation. The first purpose of the church eyoqhubeka nento uJesu ayiqalileyo. Ndikhona bazalwana. Uma sikhona siyibandla asikhona just nje ukuphila nokwenza isinoma kanjani kodwa ipurpose yebandla ukuqhuba into uJesu ayiqalileyo sizele ukuzoqhuba umsebenzi awuqalileyo. Ndikhona bazalwana. Hallelujah. So we should continue to carry on the work which our Lord Jesus Christ began while upon the earth. Amamazi no awukho umsebenzi omusha. Siyazwazala? Awukho umsebenzi omusha. Kodwa umsebenzi enawo yiwo lona awuqalileyo uJesu. Ibandla okufanele njani liqhubeke nawo. There is no new strategy. Kodwa siqhubeka ngendlela uJesu aqala ngayo ibandla waqala umsebenzi. Siqhubeka nalokho. Chapter 10 kuLuka. Uthi ke ku chapter 10 uthi I have given you the authority over all the power of the enemy and you can walk amongst the snake and the scorpion and crush them. Nothing will injure you. uJesu ke usalinikeza amandla ke ibandla ngoba siya lapha ekubuyiseleni ibandla lapha elikade likhona ngoba leli uJesu ulinikeza amandla uthi ngininikile amandla ngamanye amazwi uJesu mayizala ibandla akalizali bese lishiya kanjalo kodwa uthi phakathi ebandleni kunamandla engilinikeza lona kunegunya yingakho uJohn bethi bonke abamemukelayo wabapha amandla ngoba ibandla without power alifunction, ibandla without authority alifunction. Kufanele ibandla lipossess the authority and the power. If you want to take back the church, kufanele ibandla libuyelwe yilento uJesu anikeza yona ukuthi nginikile amandla nganiniki igunya. Thank you Jesus.
akufanele ibandla liphile ngaphandle kwamandla. Ngiyazizolana. Akufanele ibandla liphile ngaphandle kwani? Hayi noma imapha amandla. Kodwa amandla eliwanikezwe ubani? uJesu. Ebandleni bazalwane indawo yamandla. Ibandla liphumi ngaphandle liyofuna amandla, kodwa abantu basuka ngaphandle beze ebandleni bazofuna amandla, ngoba amandla negunya ne-authority ashiwe nebandla. Ashiwe ngamandla. Uthi ke uJobe kwizenzo chapter singakafika kuLuka 10 uverse 20 ekhuluma la uJesu nabafundi bakhe. Uma uJesu ebathuma ngababili, uyabathuma ngithi usebanikile amandla, uyaba empower, ngoba uJesu akamthuma umuntu engamnika ngamandla, akamthuma umuntu engamnika zigunya. Usethuma kabafundi bakhe ngababili. La uJesu uyabathesa usihambani, lithi iBhayibheli babehamba beyoshumayela lapho uJesu owayesafisa ukufika khona. Kuma cities wakufanele aye kuwo wayesebadedela wathi abahamba, ngoba lapho esishumayela khona bazalwane akusikho ukuthi indawo eziqala ukuthi indawo uJesu obefisa ukufika kuyo. Kodwa uJesu uma esehamba washiya ibandla ukuthi likontinue lapha agcine khona. Uma esebathuma ke uJesu uyabathuma ngababili ke bayahamba ke. Uma bebuya kwasho ukuthi ke le genge ke ithole amandla, yathola igunya, yathi mayihamba yasilahla umlayezo, yabambelela emandleni. Nikhola bazalwane, balahla lokho abakuthunyiweyo. Kodwa bathi mabehamba bezwe ukuthi endleleni khona into engamandla esizwayo. Uma befika lapha ngaphandle bafika amadimoni, baxakeka ukuthi yini amadimoni asilalela, yini yonke into nabazishosha besukuma, bakhohlwa ukuthi amandla negunya abanikezwe lona vele kuyalalela. Uma bebuyisa ireport uJesu yababuza ukuthi nabe kanjani, babuyisa ireport ethi weJesu awazwa amadimoni le ngaphandle ayasilalela. Usethi uJesu usethi wo maneni, lento engifuna ukuyikhanda kini, ngizokhanda abantu ababudedengu, ngizoshiya ngicabanga ukuthi ngishiye ibandla, ngoba abantu bebandla amagama abo ayabhalwa. Nikhona bazalwa, abantu bebandla bezenjani bazalwa? Amagama abezenjani ayabhala, bhalwa kuphi encwadini yokuphila, bese beba yibandla. Umani ube yibandla igama lakho lingabhalwanga. Uthi ka uJesu uthi manini, ngiyanizwa nini nijabuliswa ngamandla engini empowerishe ngawo, kodwa sengazi ukuthi ningake niwabeke eqaleni bafana bakithi. Amandla enginikeze wona kancheke ukuthi amagama enu abhaliwe yini encwadini yokuphila, ngoba ibandla lizokwakhiwa ngabantu amagama abanjani abhaliwe. Abuye bephoxeka, ngoba kuyenzeka uoperate ngamandla kodwa usuphumile, operate ngesiphiwo kodwa igama lakho seliphazamisekile, kodwa operate ngesiphiwo. Nikhola bazalwane, kahle bazalwane, asichaze lento yamandla. Amandla yinto yasebandleni, kodwa ibandla alithunywa ukusebenzisa amandla. Munye umlayezo onikweziwe ibandla is to preach the gospel. Njengoba uJesu wayifundisa nebandla liqhubeke lezi njani lifundisa. Into yamandla bazalwane nento yayo yonke into esiyibonayo neyokusukumisa ishosha bekungeyona into yebandla, kuyona into yebandla. By the way, into ethi masishumayela, masidibana neshosha senze njani sishumayela.
Nikhola bazalwane. Masifunda iBhayibheli bazalwane lithi kena uJohn noPeter bayamthandazweni wantambama. Nikhola bazalwane. Bayamthandazweni wantambama. Lithi iBhayibheli mabayamthandazweni wantambama bafika le yandoda ihleli ngasemnyango. Iyayibekwa njalo kuthiwa ngomuhle. Lithi iBhayibheli ilindele kanjani ukucela kodwa bona bayaphi bazalwane? Bayemthandazweni. Badibana nendoda beya kuphi na? Emthandazweni. Ngamanye amazwi baphazanyiswa indoda kodwa bayile endodeni. Abamemezelanga ukuthi akuza amadoda angamalame ukuze bezowathandaza kodwa bona ba understand into ukuthi bahamba baya emthandazweni because ibandla alimuvi kulento uJesu alinikeze yona ngenxa yezimo elidibana nazo. Bazalwane ebandleni akuvumelekile nokumemezela ukuthi akuzishosha ngoba sithunywanga lokho kodwa the time sishumayela sidibana neshosha siphilise siqhubeke nalokho uJesu asithume khona. Bandla lokuqala belengayenzi into lesiyenzayo. Ishosha bezikhona. Ngifanele aba nizo ngoba ngizokhuluma namhlanje. Ngifuna silungise la. Abahloli beBhayibheli. Akukho lapho esithola khona uJesu evuka ekseni ethi ngiya echibini laseBethesda. Kunendoda eyisishosha. Ethi ngizodlula ngalendlela kunendoda engaboni. Kodwa yonke lento iyenzeka uJesu ehamba eyemsebenzini bese by the way adibane nesishosha. Futhi isishosha asimphazamisi kulokho ayokwenza. Uzodila nesishosha aqhubeke aya kulokho ayokwenza. Yini lena esibambe sahlala ayimangalisweni siyibandla kwase kwaba zimangaliso ayivelayo kodwa singathunywanga lokho. Uthini umlayezo? Uthini umlayezo? Yazwa Mkhisi usuze wabrandwe wabrandwe eMaritzburg mabekulandoza kubethi solanda umkhisi ngoba umkhisi unenkonzo yeshosha. Umbuzo ukuthi umkhisi uthunywe uqhubeka nawo yini umsebenzi kaJesu? Yilo yini ibandla uJesu asitumileyo ukuthi iqhubeke na? Yilo yini? I'm so happy because ebandleni seno prophet Mashaba mabe sukuma. They minister the word of God. They don't stand up and prophesy and forsake the word. uNkulunkulu yazi bazalwane nizongizwa. Ebandleni kulahlwe lokho esikuthunyiweyo kwathathwa lokho esingakuthunywanga. Kwathi lokho esingakuthunywanga sakuthatha kwaba ikhona okuphambili ebandleni. Umbuzo ukuthi ibandla lishiwa nalokho yini? Uphi umlayezo oshiwe nebandla? iBhayibheli John uma ibona le ndoda uthi benoPeter bethi igolide nesiliva asinalo kodwa kunye sinakho egameni likaJesu sukumbuze njani hambe. Uma enza lento shenge esukuma sifunda ukuthi zakwe abaconcentrateanga kwi-miracle abayiperform and abayibizanga nokuthi ayingene emthandazweni. Asazi mhlawumbe kwakhona abazalwa emthandazweni bamisa umthandazo kwathiwa i-testify ngesimangaliso esenzekile. Kodwa siza iBhayibheli ukuthi baqhubeka bangena ethempelini bafika baqhubeka benze njani bathandaza. Sezwa kuthiwa indoda eyenza isimangaliso yangena igqume emva kwabo ibalandela. Hayi bazalwane ngoba bazalwane uJohn and Peter abawushintshanga imandate yokuthi baye endlini kaNkulunkulu bayothandaza. Uvela block ebandleni. Phuma apha ebandleni.
Sokhuza mlinto zebandla. Sokhuza thina ebandleni ukuthi lezi induku lama wheelchair ahlali lapha epulpit enzani. Lezo nduku zenzani ngoba asithunywanga lokho. Bandla thunywanga lokho. Akwona umlayezo esiwuthunyiwe. uJesu akalikhandelanga ibandla. Hallelujah. Uma uPaul echaza uthi iBhayibheli ke encwadini ka Yezenzo chapter 1 verse 8 ufaza lamandla lithi iBhayibheli uthi ke ku verse 8 uthi but when the Holy Spirit has come upon you, you will receive the power and will tell people about me everywhere in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. There is only one power that the church is finally operating now. Is it the power of the Holy Spirit? Because ufika ngosuku lwePentecost ngoba kade wafika wedlula usabuyi manje. Masithi akehla sazi ukuthi sehla ngophi. Ngoba isona uyiwona lesi prophetho esashiwa uJoel ukuthi abasha bawubona embono. Umoya uma kukhuluma ngomoya ongcwele efika wakhulunywa ngaye efika ku chapter 2 ngosuku lwePentecost. Hayi ukuthi ufika nawe ndageni. Wafika waqeda. Wahlala wawuNkulunkulu phakathi kwabantu. Thina sinesibusiso sokuthi sinoNkulunkulu ophila phakathi kwethu. The God, the Holy Spirit. Usethi ke encwadini yesenzo uthi ke niyakwemukeliswa amandla ma esefikile umoya ongcwele. Bese ke ningasuka eJerusalem. Nize nembathiswa amandla. Ngoba ibandla lihamba lingambathisiwe amandla alikwazi ukubhekana nomhlaba. Ngasuka kodwa hlalana nize nembathiswa amandla. Asambele ke ku chapter 2 they received the Holy Spirit. Hallelujah. Bamba mabeqeda ukwamukela umoya ongcwele. Umoya ongcwele kumoya ongcwele kunamandla. Lalelani la mandla ke siwabone uPeter mayiqedile lithi iBhayibheli wasukuma phakathi kwabo washumayela ivangeli ngesibindi. Emveni kokwamukela amandla kamoya ongcwele lithi iBhayibheli kwaphenduka 3000. Ibandla lioperator ngamandla akaNkulunkulu amandla sezulwini kwaphenduka inqwaba yabantu besebenza ngamandla kaNkulunkulu hayi ngamandla abantu. Okay, kusho ukuthi ibandla zakwe mali ngabuyela endaweni lapho ebelikhona. Ube ibandla lengabuyela endaweni lesisikhona. Ngamanye amazwi alidinga ama-miracle ukugcwalisa indlu. Kodwa lidinga amandla besamandla empowerisha imessage kaJesu. Bese imessage kaJesu egcwaliswe ngamandla besilatha abantu beze kuNkulunkulu. Ngoba amandla asevangelini. Nazokhuluma ngento engekho popular. Yokuthi ibandla libuyele emandleni. Kodwa emandleni original. Hayi emandleni angaphandle. Kodwa amandleni aprovide umoya ongcwele. Libuyele khona lishumayele ivangeli ngesibindi. Asambele. Hallelujah. Bese ke lithi so bese ke uMatthew chapter 28 uverse ke elika 28 verse lika 18 kuya ku 20. Siyalazi leli verse ukuthi ke uJesu ke uma efika esethuma abafundi bakhe lithi iBhayibheli he came and told his disciples, I have been given the complete authority in heaven and on earth. Uthi nginikiwe amandla negunya ezulwini nasemhlabeni. Useyabathuma uthi hambani nenze izizwe abafundi ubathuma ngamandla awamukelile.
uyawatransfera lamandla uthi lamandla akuwona okwenza isilomo kanjani kodwa hambani nenze izizwe ini abafundi nibabhabhadise egameni likayise nelendodana asiwa abuse amandla esinawo senze lokhu esingakuthunywana ukuze ibandla libuyele kwiposition kufanele ibandla lenze lokhu uKristu alithume khona nikholazala haleluya lethi ke bazalwane iBhayibheli ke masiqhubeka ke ku chapter 4 sebenamandla ngoba abantu ibandla liyahlasela ku chapter 4 lithi ke uma beqhubeka beshumayela khona kwincwadini yezenzo lithi ke kwaqhamuka iCouncil yababamba uPeter noJohn yabuza ukuthi leya ndoda ebekade ihlele eminyango niyiphilise kuliphi igama nayiphilisa kumapha amandla alibonga igama lika Jesu usethu uPeter ngoba kukhuluma abantu bayazi ukuthi akhona amanye amandla ngaphandle akwazi ukusiza sebesukuma uPeter noJohn bathi ke simphilise egameni lika Jesu nakuwamandla esiwamukeleyo egameni lithi iBhayibheli babathatha bababopha uma bebebophile lithi bebefuna ukuthi baphike igama lika Jesu uma bebabopha lithi iBhayibheli babaletha ukuthi abaze phambi komkhandlu bezoliphika igama lika Jesu lithi iBhayibheli benqaba bathi noma ngakuthiwa siboshiwe kodwa uJesu sizoqhubeka silishumayela ivangeli asizukuvalwa umlomo ngenxa yokuthi siboshiwe ngoba abantu abanamandla abanenkani abamiswa izimo ngezozala abamiswa izimo abamiswa nayisimo sokuthi imali ayikho abawushintsha umlayezo ngoba sekunendlala abakhandi ngisho amavesi akhandiwe emacingwane okumanipulate abantu ukuthi balethe umnikelo ngenxa ukuthi ba-understand ukuthi bamukela amandla thank you Jesus hallelujah so ke laqala ke ibandla ke bazalwane sikhuluma ngebandla la athekwa la ngababikho comfortable hallelujah la ngababikho comfortable ku chapter 8 lithi iBhayibheli kwavuka indoda ogama layo linguSaul lithi iBhayibheli yona yaba nemandate yokuthi leli bandla uJesu alizalileyo into esizoyenza sizoluhlupha bathi njani mzala zohlupha ngoba aqala ukuhlushwa kwebandla lahlushwa kudala ungakuyeka ukukholwa ngoba wena uthi uyahlushwa lithi iBhayibheli lahlushwa uma lihlushwa lithi iBhayibheli kwasho ukuthi ibandla linomnikazi lithi uthe esephethe incwadi eyeDamaseko eyoshushisa amakholwa lithi iBhayibheli wavela umnikazi webandla ngoba ibandla ali-own kodwa linomnikazi oliqalileyo lithi iBhayibheli wabonakala umnikazi lithi ehamba lithi kwakhanya umbani wawa not ukuthi washa umbani lithi kwambanike uma kumbanika lithi wawa lithi kwaseqhamuka kwakhuluma izwi lathi Sawule ungizingelelani lithi iBhayibheli wathi uyalalela lelizwi wathi ngubani wena wathi ngiyinkosi leno izingelayo nikhona bazalwane wathi ngiyinkosi leno izingelayo lithi iBhayibheli wayesethi vuka ukube uPaul waphenduka ezwe the rhema word not the logos ukube kwakuyimi zakwe ngangiyothi ngivuka lapho ngiyoqala ibandla le Rhema Church International ukuze kube nesembuli ukuthi mina mhla ngiphenduka kwakhuluma inkosi kimi angishunyayezwanga kodwa lithi iBhayibheli uma ehla uPaul wahamba wasiwa kuAnanias asizeke la lithi iBhayibheli ke uma ke esesiwa khona ngithanda kuverse 20 kuverse 26 uma uPaul esevukile lithi uvuka ubuyela eJerusalem uyojoyina abafundi bakaJesu kanti lapha ebandleni akujoyinwa nezizolana ebandleni akujoyinwa kodwa ebandleni kungenwa ngesango
lithi iBhayibheli uma bembuka lithi iBhayibheli besaba bangamvumela ukuthi angene ebandleni. Lithi iBhayibheli babangamvumela ukuthi angene ebandleni. Lithi bathi cha wena ukwazi ukungena kithi. Lithi kwaqhamuka uBarnabas weza wamthatha wayomintroduce kubapostoli. Zwana ke mami introduce. Uzothi lo impela uphendukile. Uphendukile. Nginobufakazi futhi ukuze ngiprove lethi uphendukile silapha eDamaseko. Ushumayela ivangeli ngesibindi. Futhi washumayela ivangeli egameni likaJesu. Lithi abapostoli bathi kulungile akabe ngomunye wethu. Kodwa ebandleni leli lanamhlanje kujoyina umuntu ngoba enemali, hayi ngoba ehlatshwa yizwi, hayi ngoba efumukela ivangeli lamandla, kodwa kungena ngokuthi unani bese yajoyina. Kodwa ibandleni laqala waskripha wathiwa Paul ngesikwevumele wena sikwazi kahle wena sifuna iproof yokuthi uphenduke ngempela. Sifuna iproof. Laba baphatha imali emasontweni bangosikhwama abanye bangama-elder bangena ngaliphi isango njobe sebengxenye yebandla baphenduka nini laba hlaba yiniswi uzwa noma bekhuluma ukukhuluma kwabo uthi lo ndoda inga indala kodwa ubhebe enkosini ngoba uma umuntu engangenanga ngesango uhlale ingane akakhuli. Kodwa leli bandla laqala lakwazi ukumisa uPaul lathi mana lapha ungasijoyini ngoba akujoyinwa kodwa uKristu onezela abasindiswayo ebandleni. Awanisiza abazalwane. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu enganidonsi akekho ngeza kimi uma ubabenze njani ngamdonsi. Lithi iBhayibheli ke ngalesikhathi ebandleni leli laseJerusalem lithi ke ngalesikhathi kunale fellowship lithi abantu baze bathanda indlela ibandla lenza ngayo kwase kuba nguNkulunkulu obanezele ebandleni hayi ukuthi bayithandela bayijoyinene. Mangafika lapha ebandleni labeChrist Kingdom ke siqala sisenze i-audit. Ungathola ukuthi ibandla abebandla bawu5 100 yonke ijoin ilocal church akubona abebandla. Iqale lapho ke into yokuthi ibandla lingabi nawo amandla ngoba abantu bayajoyina ibandla. Abantu abaphenduke bese benezelwa inkosi ebandleni ngoba abantu ebandleni banezelwa inkosi bese inkosi ibanikeza amandla ethi bonke abamemukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana baNkulunkulu ngoba abantu uma bememukela uJesu baphiwa amandla akunikwa amandla abantu abathile. Awuthi ngize kuleyo akuyona abantu abathile ebandleni. Uma amandla sekumfundisi akulona ibandla. Ngithi mina amandla njani esekumfundisa kulona ibandla kodwa amandla anikezwe wonke umuntu owamemukelayo. Wayesenikezwa ini amandla ngoba ungowebandla ngoba abantu bebandla baya empowerisha bepowerisha umnikazi webandla. Alibonge igama likaJesu bese bayaqhubeka ubezwe noma bephethe imali beyiphatha ngamandla bawamukele kumnikazi webandla noma bekhuluma yiwe abazalwane. Lento ethi sinebandla ebandleni sinabantu ebandleni abalimaza abazalwane banyenyile bangenanga ngesango. Bangenanga ngesango. And umzalwane ave bethembekile laba abangangenanga ngesango bayazikhokha ishumi. Bayavalisana imlomo kodwa bafohlile abangenanga ngesango. Noma ngaletha udaba lwabo siyabathalalisa ngoba siyazi ukuthi mahamba bona ibandla lizoxela. Akulona ibandla lelo. Akulona ibandla. Ibandla limiswa umuntu limiswa umnikazi walo. Alimiswa umuntu. Alimiswa imali kodwa limiswa umnikazi walo. Lingakhonzela ngisho phansi kwehlahla kodwa libe namandla ngoba umnikazi walo ukhona.
umnikazi webandla ngayaleza ngisho amagwababa eletha imali ebandleni. Asingacompromise umyalezo ngenxa yabantu abanyenyileyo. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. So ke le ndoda yalethwa ku Barnabas was all introducer kubapostoli. Kwathiwa lo ungwebandla akanyenyanga kodwa ingcenye yethu. Omunye wethu. Ngoba kuzakwala noma ekhuluma ukuthi lona ungomunye wethu. iBhayibheli ke lithi bazalwane lithi ke uma uPhilip lithi le ndoda yahamba yaye eSamaria. Uma yoshumayela iSamaria lithi iBhayibheli bekade kunendoda laphana ogama layo linguSimiyoni ebiyenza imangaliso. Inama miracles, ama miracles ine magic ebekade yenza. Lithi iBhayibheli abantu bebeyithembile bethi ayikho enye umuntu okhona njengale ndoda. Lithi iBhayibheli kwase kufika uPhilip wazoshumayela phakathi kwabantu abanjalo. Washumayela phakathi kwabantu abanamathemba. Kodwa into ehlukileyo kaPhilip uzoshumayela ngevangeli lamandla. Ngoba uma kufika ivangeli bakuthi sengathi ngaphuma ngiye kwelinye idolobha ngifike khona kunolayini bephethe igroup ngifike khona kunolayini ba one on one ngifike khona kunolawini bephethe inhlabathi bese kufika abantu bebandla befike benamandla bathi kade kunamathemba amanye akhona bafike bashumayela uKristu phakathi kwabantu abangamazi uNkulunkulu bashumayela bese bekwazi ukuhlukanisa ukuthi lamandla lana original lamandla lana awekho original bese beya decide abenezinto. Lithi iBhayibheli ba decide izinto zikhona ezikade ilethwe ile ndoda. Lithi ba decide bathi siyayibona zona izinto ezenziwe uSimiyoni kodwa kukhona umlayezo esuzwileyo ohlukile kunalento ehleze siyamukela. Lithi iBhayibheli base bayahlukaniseka bathi silahla izinto ngoba kufika abantu abazoshumayela ivangeli ngamandla ushumayela ivangeli ngesibindi. Ibandla uma liyomisa imvuselelo belingaphathi ijumbana zokudla njengohulumeni. Belingaphathi ijumbana zokudla njengohulumeni. Beliphatha amandla liye phakathi kwabantu lithemba amandla. Uma befike beshumayele libashumayeze belambile kodwa lithemba amandla. Alibonga igama lika Jesu ngoba ivangeli bengelona into elikhuni yokushumayela ngoba bengadingeki ijumbana kodwa bephatha amandla abawemukelayo ngosuku lwePentecost lokuthi mabeya behamba bethemba igama lika Jesu bethembela amandla bepenetrate umhlaba bangene la ngangenwa khona bengena ngamandla ithema ifika bathe bayifika le ndoda uPhilip washumayeza iSamaria lonke. Uma belishumayeza bathi bayabuka bathi njalo kule ndoda lena siyeza kuyo ifika isinikeze isiwasho sakhona siya expire kodwa lento eshunywayo lo muntu kungazi ukuthi ayipheli. Uma ke wathatha lo Jesu wamukela lamandla kufika isizini lapho khona okuthiwa phela khona ngoba uJesu amandla akhe wa expire amandla akhe waphela. Lithi iBhayibheli bahlukanisa bayithatha bathi no siyakholwa lo Jesu wakho ngoba indlela omshumayeza ngayo siyamuzwa ukuthi kunomehluko kulento bekade siyiphethe. Lithi iBhayibheli kwase kwehlala amadoda amabili uJohn noPeter masekuzothiwa iSamaria lonke selikholiwe. Lithi iBhayibheli behlele eSamaria. Lithi ke iBhayibheli noma bebeshunyayiziwe kodwa into ebebaphatha kabi ukuthi abakaze bemamukela umoya ongcwele. Nangizwa bebekaze bengaze bemamukela bani okusho ukuthi njoba bengamemukela ngomoya ongcwele namandla wekho.
ngoba ibandla kufanele operate ngamandla. So umoya ongcwele ababemukelanga namandla babona ingozi leyo. Kwathiwa abaphuthume bese sebekholiwe lithi iBhayibheli bafike bababeka izandla. Mabeqeda ukubabeka izandla lithi bamukela umoya ongcwele. Lithi le ndoda yabona yathi engathi lento yami incane kunalento ephethwe yilamadoda. Incane kunale ngoba uma abantu abadayisa amanzi neyiwashu bengakaboni ukuthi lento abayiphetheyo incane kunegama lika Jesu. Kusho ukuthi ibandla lika operating ngamandla. So ibandla must go back to her position. Libuyele emandleni liyoshumela ivangeli ngesibindi. Lingene lapho kuvalwe khona. Singabi nasivalo makuthiwa kunolayini ngapha ibandla liqala ibandla khona la eduze kwalapha. Kodwa ibandla ngikhathazwa mawuthi uyalalela abantu bathi ngahamba kwafika abantu abaphethe izinto ngavala isonto ngahamba. Hawu! Akulona ibandla lamandla. Abantu bamandla baxoshwa izinto. Lithi iBhayibheli le ndoda yabona yathi engathi lokho kwami kuyasala. Ngenze le nto yodwa. Ntayiseleni nami. Ntayiseleni manje. Ntayiseleni nami. Ayikodwa manje konke engiyithanda mina ngale ndoda. Yazi ngithandiswa yini? Liyayibona into enamandla. Lalahla okwayo. Labuya leza ngaphakathi. Lazofuna into yamandla. Kodwa noma lingena ngomnyango wrong. I-approach yayo ayikho right. Lithi ngidayiseleni. Uthi uphethe uthi hamba uyobhubha nesiliva yakho. Hamba uyofa ubhubhe nesiliva. Isipho asidayisi, asithengise. Kodwa ibandla lihlulwe indoda emhedeni ukuthi lizofuna amandla ngaphakathi. Kodwa ibandla liphuma ngaphakathi lishiya amandla. Liphuma liye ngaphandle liyofuna amandla ngaphandle. Lishiya amandla ekhona. Kodwa liphuma liye ngaphandle liyofuna amandla. Ngizothi ibandla libuye le ndaweni yalo. Ibandla linamandla. Position yebandla lisemandleni. Ibandla lihlulwa. Ibandla lelena linamandla lake lenza isimangaliso. Kwaboshwa yena uPeter lo. Lithi iBhayibheli esebulewe uJacob. Esebulewe uJames. La nesibindi libonile ukuthi ngempela waboshwa na wabulawa. Kodwa la nesibindi la understand it yodwa. Lathi khona into esinayo thina. Laba babopha uPeter abangenayo. Lithi iBhayibheli lahlangana endlini. Lavala umnyango. Lathandaza ngesineke lithandazela uPeter eboshiwe lavala endlini yaleyo wesimame lathandaza ngamandla lathandaza ngesineke umthandazo webandla wanyakazisa uNkulunkulu ezulwini wathumela ingilosi yayokhipha uPeter wayokhipha uPeter kuthandaza lokho akuhlangene lokho elithandaza lokho elithanje baba siyabona uPeter akaphuma bathi abahlola ama-scholars bazozoke bathi abanye babo babethandazela ukuthi noma bengambulala uPeter kodwa bembulale engalahleke lokholwa akungalahleka ukukholwa noma ezofa ngoba bawitnessile uJames efa bathi kodwa lo noma engafa kodwa ukholwa ungalahleki ngoba ukufa asikuvimbi kodwa sife sikholiwe ithi indoda uPaul uthi ngikulwile ukulukuhle uthi ngiqedile ibanga bese lithi ngigcinile ukukholwa gcinile ini ukukholwa abanye bebekholwa kahle bebizwe uNkulunkulu kodwa bafa ukukholwa belahlekelwe yikho so lela bandla lithi iBhayibheli lathandaza uNkulunkulu wazi wabona ukuthi ibandla li serious ngoba uNkulunkulu akanyakaziswa ama ibandla lingekho serious lithi wanyakaza uNkulunkulu ezulwini lithi wathumela ingelosi yahle
Lafika nqamla amagedango lithi wayethi uyaphupha uPeter waphuma ephuma ephuma egethini lokuqala ephuma egethini lesibili ephuma egethini lesithathu lithi mayiseqi street lithi ingilozi yamshiya wezwakala esenqonqoza ibandla lingayekile ukuthandaza lithandazela omunye wabo esenkingeni umbuzo wodwa mkabadeli leli bandla uma usenkingeni liyakuthandazela noma likubhala ku social media lihlekise ngawe kodwa ibandla lokuqala lanamandla omunye wabo senkingeni lavala umnyango lathandaza lathi siyamkhulekela ke sineke kwangaba bikho ukuthi inkani yakhe njalo ubekade ekhuswa sibalekile thina sicashile ukuthi akayeke ukushumayela nembona kodwa lithi lamthandazela ngesineke ngoba ibandla bazalwane libeka ama-issues eceleni uma kukhona omunye webandla usenkingeni bese linaka inkinga yomunye wabo libeka ama-issues eceleni lodila nawo later abantu abahlekisa ngebandla ibandla uqobo lwabo mama ufuna ukubona umzalwane eshawa akeka shawa ngabantu bangaphandle uzoshawa ngabantu bebandla ngaphakathi abantu bebandla bakhaphelana bodwa abafana leli abandla uma hamba ufuna ukubona umuntu osobala oswele ongenalutho hamba ebandleni uzombona abafana leli bandla lokuqala lithi iBhayibheli ladayisa ngamasimu alo ukuze ukuthi kungaswele omunye wabo akekho owathi lokho kwami bakudayisa and umoya ongcwele wawuphila phakathi kwalo ibandla kwasuka enye indoda yethi mayidayisa yona yagodla imali yafa phakathi kwebandla ngenxa yokuqamba amanga kumoya ongcwele kodwa ngenxa ukuthi ibandla usukela noma ubani azoqamba amanga endlini kaNkulunkulu kube lula and ibandla lidiseni zonke iprofeti ezikhona zikhona ngoba sekuyibandla lemidlalo akuselona ibandla lakhanda uKristu owalifela ngelakhe igazi izolo bazalwane the church sesiyathandaza alibuyele endaweni yalo ibandla libuyisela amandla asebandleni ibandla lioperate ngamandla aphakathi kuvuka yonke into manje ebandleni mangifuna uvusa umkhulu wami nje umathandela ngamvusa impela beyithongo lami ngioperate nigcwale futhi hayi ukuthi kusuka abantu baka kusuke bona abantu bebandla bazojoyina into engamveza uKristu usuke bona bebandla mina kwakhe ibandla esengibashumezile abantu ngabashumeza uKristu kwafika ibandla engilisho ukuthi liphi elinga operating ngamandla baphuma bona laba kade beshisa begxuma befakaza baphuma bojoyina ibandla linamandla ngaphandle ngoba ibandla lilahla amandla la awusosa amandla ongewona kaNkulunkulu lazobuya lazo operate ngawe endlini kaNkulunkulu and ibandla langakwazi ukudisena ngihamba nje shenge ngibuye angazi nyanyizo kuthiwa khona inyonga ngibona ku TV ngibuye nomprofeti Mashaka ngigaxa inyoka yami la ngiyibeke ngibuye ngizoqala ibandla kusuke bona abazalwana abazeqiniso bazolandela uManqele enenyoka yakhe noma ngangena la esontweni yini na ukuthi ibandla namhlanje lilahla amandla lanakisiso abantu bengadayisa nanoma ngani uma bedlile bengamlahla uKristu bamiyeke uma bedlile kodwa lela bandla lokuqala ladela ukuphila ngenxa yokumazi uKristu kwakhona izinto elidelayo kwakhona izinto eliyekayo ngenxa kaKristu azathi umpostoli Paul uthi ngisiboshwa ngenxa kaKristu ngamanye amazwi ivangeli leli engilishumayela lingiphoqile ukuthi ngiboshwe ngishumayela uKristu noma isisu sivuma noma isisu singavumi. By the way bafundisi athi ngila kancane sithembele onosibizile asithembile abantu ngisho noma bengavala iminyango yemali ningashintshi statement
ningamlahli uKristu ngenxa yesisu. Simane sihlupheke kodwa singalahlekelwa uKristu. Ngoba uKristu akasweli kumondlo wakhe. Ngelani bazalwane, akekho noyedwa engangambona mnebezwe uNkulunkulu waba inhlekisa ezweni. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuma nomuntu ngenxa ukuthi emenaye. Wangamlahli uKristu. Singamlahli uKristu. Bazalwane, singamlahli uKristu ngenxa yokuthi sibone befakaza bethi ngafika kwaBishop Manqele ngingasebenzi, nganele ngafika ngathola umsebenzi. Kusho umzalwane efakaza ngemoto yesikwenetu. Athi isibusiso. Ngizoshumayela phansi ukhuluma iqiniso basibuyise ba. Ngoba kunomehluko phakathi kwesibusiso neaffordability. Kunomehluko. Isibusiso neaffordability. iBhayibheli lithi isibusiso sikaJehova siyacebisa, akenezeli, usizi. Njengoba nisuka ukukhanga wena weqiwa ama-installment uhujwe ngocingo ungalibamba o87 ubaleke. Kusesibusiso leso. Sis. Bazalwane, uNkulunkulu kulungile usibusisile ngamandla ukuthi sithenge imoto, sithole umsebenzi, sithole imoto. Kodwa kuyona into esikwazi ukuma ngayo ekwazi ukudefine uKristu le. Ngoba uzofakaza ngemoto ohamba ngayo, uthi ngifakaza ngemoto yami ngingaze ngisho imoto. Uhambe ngeAlmera. Umuntu oyinyanga agibele iML, imoto engaphezulu kweyakho. Ngamanye amazwi, awukwazi ukufakaza ngento nomuntu ongakholwa okwazi ukuba nayo bese uzokwazi ukudefine uKristu ngayo. Kukhona izinto ezingamchaza uKristu. Zimchaza uKristu. Siyakuzwa khona. Masithi lokho wakholwa, wena wanomusa, inganenyanga inomusa. Selokhu ngakholwa ngane ingane, ingane abanakholwa bana. Selokhu ngakholwa nganemoto, ingane abangakholwa. Ngakholwa ngathola ipromotion, ingane abangakholwa abanakho. Ngisho ama-drug dealer nabo. Futhi banemali eningi ngisho ukudlula wena. Baze beshaya indishi zo 800,000 1 million. Bengakholwa. Uzuyihalela imali uyibuke. Ngoba lezo zinto zimdefine uKristu. Kodwa sizobuyisela uKristu ebandleni. Nakho kokugcina bazalwane, masibuyisa ibandla. Akubuyi isifundiso sika Kristu. Ebandleni akubuye nini bazalwane? Isifundiso sika bani? Azime inganekwane. Siyekene ngenganekwane. Sesirathi ngenganekwane. Sirathi ngokuvusa ujuluka njengoba ngijuluka nje, ujuluka amaqeda lapha abazalwane bathi bafundisa abakhohle ukuthi ubukade uthini. uJesu uma ibandla lithi uKristu lithi uJesu behlalisa phansi ibandla alifundise, lifakwa ini sifundiso. Uthi uPaul lapha eGalatia ufica ibandla lapha lithi iBhayibheli sekuvuke igenga yama-Judaizers ebandleni lapha eGalatia. Mayivukile igenga yama-Judaizers izochitha igrace, izothi kuyabanjwa igrace nomthetho kuyakwazi ukuphila ndawonye. uPaul mayisethi uthi uPaul uthi hawu bantu bami ngifisa ukuthi ngabe ngiphakathi kwini. Uthi kodwa kakhulukazi ngifisa ukuthi ngabe uKristu ubunjiwe phakathi kini. Ithi uKristu makabunjwe ngoba ibandla uKristu ongabunjiwe kulo linyakaziswa inoma imapha amasi. Kuba lula nje. Uyakwazi ukubona ibandla likaBishop Manqele uma kufika umpostoli babunyandeni ezofundisa livele lilale lichofa amafoni ngoba lifuna uBishop Manqele ozofika akhulume iverse out of context, lisukume lime ngenyawo. Bazwana, it is a continuation into yebandla. Lokhu uKristu aqala usiqhubeka nakho. Uma uKristu alifundisa ibandla siyalifundisa ibandla. Silifundisa uKristu uqala. Uma sisalifundisa uKristu uqala, siyofika kuleli verse. Siyofika kuleli verse.
lethi funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe kuqala bese thi khona konke kuyakunezelwa nini bese ibandla liya understand ukuthi ukukholwa akulinganiswa nezinto kodwa ukukholwa kufuna uKristu bese uba sembusweni bese izinto zilingani abazalwane balingisa bezizwe baphuma bayofuna izinto kodwa zikhona embusweni ibandla alibuyele esifundisweni sika Kristu ibandla aligxiliswe kwiChristology who is Christ the deity of Christ fundiswe kuhlala esifundisweni kube nama series ezwi kubuye ifundiso akulona ibandla lithi iBhayibheli ibandla lahlangana njalo lele lethe hlangana kanye ngesonto akulona ibandla alikwazi ukubhekana nomhlaba ibandla lihlangana kanye ngesonto kodwa ebandleni lezenzo lalihlangana njalo nakhona ngesonto uzogcina 2 hours ushunyayelwe 15 minutes nalo 15 minutes owenganekwane uma uthi uyalibuka lapha ikibhala ubankonje ukukhuluma ngebalance uyabona ibalance uyabona umgxumo omningi kodwa izwe lincane izwe lincane amna ngizothanda ngizobuyisela ibandla endaweni yami angizilo nento esukumisa abantu but isoxolisa ibandla church you must go back to your position go back to your position uma umfundisi kwi local church ebuza isifundo ngolesithathu be there ambiye khona angani makusebandleni lenu lami ngedwa uma ubiza umthandazo ngesonto kuphela izitulo Sunday Wednesday uma befike ku15 baningi ngesonto bafika impela bengena esangweni bephethe amaqhoksi ngesandla bahamba ngophaca bafika eminyango befaka amaqhoksi berujile bebahle ulibize emthandazweni alikho ulibize esifundweni alikho that's not a church that's not a church uma umfundisi ebiza umuntu ozogxilisa uKristu bethi kodwa wazi wasilandela ubaba umuntu obhorayo yingakho phela ububandla bulimalwa lapho ngoba ububandla bakhiwa isifundo sikaKristu the doctrine of Christ aligcile bafowethu asimgxilisa uKristu asimgxilise uyazi ukuthi uma ufuna ukubona ibandla ukuthi unebandla lingana awuyeke lokhu kumemeza manje shintsha faka isifundiso uzobona kuphunguka kancane kancane ufunda useshintshe kancane bahambe baya lapho ngathi uvutha khona usuqalile ukhanda ibandla inkosi izobe isiqala ngoba babehlanganyela esifundisweni sika Kristu inkosi yanezela abasindiswa ngoba ibandla lakhiwa ngabantu abasindiswayo alakhiwa ngabantu abajoyina ibandla isonto alijoyini isonto uma kwakhiwa ibandla kuyaphendukwa uyazi bazalwane sinesibindi sokumisa abantu esingenayisho ukuthi baphenduka yini kodwa bama lapha bakhuluma nebandla likaKristu ejengela ngelakhe igama uzwe noma bekhuluma uzwe ukuthi wazwala idlaba ngicanda ibufu sizoyithatha njoba sekuya appreciation nje ningafuna ukunikeza imali umfundisi ahlapaza ukuthi uyezu yona iright into ayikhulumayo kodwa manje ulimi uyezu ukuthi kukhuluma umuntu ongaphendukile kukhuluma umuntu onamandla ngaphandle ayamandla evangeli uyayizweni ukuthi kodwa uyangikhulumela kodwa waye ngalimala ngakhulunyelwa umuntu ongilimala kuye uyangikhulumela kodwa manje kulimala mina engikhulumela kahle kukhuluma umuntu ongeyona owebandla alibuye lebandla abangene ngesango
lensindiso. Yabo lento ngeke ophophule. Bangene ngesango. Lento ukuthi bafowethu asuwala umusa kaNkulunkulu. Lento uthi within 2 months siqali isonto, angisho isonto angasho ibandla. Siqali isonto. Okunomehluko phakathi kwesonto nebandla. Siqali isonto. Kube ne-overflow yabantu esingabazi ukuthi baqhamukaphi bangene ngaliphi isango. Ingozi leyo. By the way, awuthi nginelapha ebazalwane. Ngoba nizoshunyayisa umuntu ongezokushuma izinto enithanda. By the way, ibandla alikalwa ngenamba. Alikalwa ngenamba. Asiko futhi esikhathini sokuthi mangifike eNewlands, ngafika umacingwane nabazali abawu10. Bese ngithi umacingwane akakasebenzi. Kodwa ibandla silikala ngesifundiso sokuthi uKristu ushunyayeliwe yini la, wamukelwa yini, wakhula yini uKristu, bese sibona ukuthi labantu uKristu ukhulile kubo yiba there's a church. Uma sifuna ukubuyisela ibandla kwi-order. Uyabona lokho esisakwenzayo kuhle khona. Yabona nami ngiyabhala nami. Come and fellowship with us. Simasibona at 10 o'clock. Beze futhi ngibamemeni. Bafike bangena. Kodwa ingozi mase befikile. Ngibanikile noKristu. Khona abangena ebandleni bevakashile, bavakasha kwamnandi, kwaze kwajwayeleka, kwaze kwangazi ukuthi sibanye nabo. Ngoba kuzo base bekhuluma isokwethu kube sengazi ukuthi sikanye. Siphila kanye nabo. Kanti banyenyile abayona ingcenye yebandla. Baze bejoyele. Balungile futhi phela bathatha amafomu ngoba phela bazojoyina isonto, amafomu awesonto. Banikeza amafomu. Vele masuhlala khona sesifuna ukubona ngoba vele usidalela itraffic uma ufala kufanele sazi ukuthi noma ungasindiswa kodwa sisale sesokungcwaba senzele nabakini ngoba bebazi ukuthi wena yakho. Kodwa inkinga ukuthi ungenile yini ngesango. Ngoba mayibandla lizobuyela endaweni yalo kufanele abantu bangene ngesango bengangeni bese ibandla likwazi ukuoperate ngamandla ngoba abantu abangaphakathi abekho abaphethe amanye amandla. Kodwa ngishumayise. Nayo lento sithi sikholwa nawe usindiswe kahle. Kusasa usuna madimoni usiyathandazela uyadeliver. Wamukela muphu Jesu. Deliver umzalwane. Ngoba labantu abanyenyile yibo laba abaphila nama generational cases bekholo. Banyenyile. Baze basibhalisa ama-poster angamanga. So the service of breaking the generational cases. Galatians chapter 3 verse 13. uKristu walenga siphambanweni. Lalela. Uma elenga waba isiqalekiso. Uma isiqalekiso kwahlangulwa incwadi yomthetho. Ngoba emthethweni kuneziqalekiso. Uma uJesu ehlangula incwadi yomthetho isiqalekiso siyaphela kumzalwane. Uma indodana yomuntu inikhulula niyoba ngabakhululekile impela. uKristu mayikhulula ukhululekile. Kodwa into ekwenza ukuthi ungakhululeki is the knowledge of Christ. Uzoyazi kanjani knowledge of Christ ngoba awufuni ukushunyayezwa, ufuna ukumenyezwa. Ngoba ekufundisweni sizokuhlalisa phansi ukuthi uKristu wenza nje uma uzizwa ukuthi unesiqalekiso vele uwazi ukuthi kusukela namhlanje usukhululekile. Mina ngaphila mina sengikholwa kuthiwa ngiqalekiso kuthiwa ingane kwelamayo ihleli kuwe kwasho ukuthi ulwazi anginalo. Nami ngihambe emahlombe ngizwe ukuthi uyazi ukuthi ngiyasindwa nje. Ngiyasindwa nje nami. Ngiyasindwa. Konke la ngangifika khona ngangiprofetho. Ngiprofetho angisindwa. Kodwa nganele nganolwazi the knowledge of Christ. Kwayilapha engazi khona
ukuthi kahle kahle iqalekiso sahlangulo ayahliswanga umuntu kodwa yehliswa iknowledge of Christ ngoba ulwazi lokumazi uKristu kuyakuhlangula ezintweni ukhathazeka indoda ithi ngimazi uKristu namandla okuvuka kwakhe ngihlanganyele naye ezinhluphekweni zakhe ngoba uKristu uyaziwa bafowethu uKristu uyaziwa wenziwa kanjani bazalwane uyaziwa aphile kuwe uhlale kuwe ngoba uma une knowledge of Christ kukhona izinto okhululeka kuzo nje khululeka kuzo nje ngoba uKristu uyamazi kuyosuka abaprofeti bangaphandle bazokuprofeta into zangamandla zangaphandle kodwa ngenxa ukuthi wena uKristu uyamazi kubantu abashunyeza namanje ukuthi kunezono zabo engeke ithethele baze besho wenza ukuthi usafanele uyoxoxa kodwa usindisiwe kodwa uKristu incwadi yamacala wayibethele wayihlangule haleluya wayikhansela konke okwakubangalela abangcwele waqeda wayibethela kanye naye bese iBhayibheli akusekho ukulahla ngoba kuKristu Jesu there is no condemnation yabona asibuyiseleni uKristu ebandleni asibuyiseleni izifundo ebandleni uyazi into okubuyisela izifundo baba wami apostoli ithi mangifundisa akube nethuba lokunika abazalwane mangifundisa fundisa ngiqede ngivale iBhayibheli bese bebuza uma uKristu wabuya ebandleni kuyosukuma umuntu oqhamuka nesifundisa esingaphandle esingasona kusukuma amadoda ebandla amthulise athi lesi sifundisa kusona ngoba uKristu ubuyisiwe ebandleni ibandla li-operator ngamandla a-original sesiyathandaza ibandla libuyele endaweni yalo into ezokwazi ukubuyisela ibandla the sound doctrine of Christ sound doctrine of Christ the Christology ubukhulu bukaKristu futhi abubuye ebandleni kwazi ngisho ingane uyazi ukuthi size sibe nenhlahla yokwenza inkonzo esizenzela thina okay sizenzela thina lezi amaphasika uthi uyafika ngephasika akho ngisho imbijana kaKristu inkashazana nje la sithi khona sikhumbula khona uKristu akho ngisho inkashazana ayikho ngoba lapha suke sinethuba sizokhuluma ngamandla kaJesu the significance of the cross the power of resurrections sifundise simgxilise uKristu ebandleni nokade ngene egcwele ama-gimmicks aphume uKristu ela simfundise sibe siyanqala ekseni sifundise uKristu kuse lapha ebandleni baze bonke abafundisa ngithi lalela-ke njengoba ngimemile awushumele enye into ngaphandle kaKristu ngoba ngifuna uKristu njani agxile simene ngenyawo sithandaza the Christ ibandla alibuyele endaweni yalo ibandla ali-operate ngamandla kaMoya oNgcwele operate ngamandla kube ne-order endlini kaNkulunkulu cela mfundisi uMashaba sithandazele kakumuntu onamandla okuchithela khiba
ethu. uKristu uqobo lwakhe ungumnikazi webandla. uKristu uqobo lwakhe uyisixazululo sebandla. uKristu uqobo lwakhe ungumsunguli webandla. uKristu uqobo lwakhe uyena olazi kangcono ibandla. Umqali walo, umgcini walo, umsizi walo. Kuze kufike lapho uNkulunkulu ethi kwanele abaqoqwe bonke abantu abemboze ubuso bomhlaba babuyisele kuye ezulwini. Sekufezwe konke uNkulunkulu ebefune kwenziwe ibandla kulomhlaba. Noma ngabe uSathane angasabisa ngayiphi indlela, kodwa iqiniso ngoKristu lisamile. uKristu unamandla angawenika ibandla bese lenza kangcono kunoSathane. Noma uSathane angalithika kanjani ibandla, kodwa umsunguli walo unamandla okuligcina, unamandla okulisebenzisa kuze kufike umuhla wokuphela. Ngiyafisa bathandeka sihlanganyele sonke kulomkhuleko sithi uNkulunkulu ongumsunguli webandla sibuyisele lawo mandla asendulo ebandla. Sithi uNkulunkulu wasendulo sibuyisele ubunjalo balo ibandla. Sithi uNkulunkulu wasendulo sibuyisele ubuqiniso bebandla buphelele.